Kukhona izinhlobo ezingaphezu kuka-200 zama-lymphoma, kodwa umehluko ojwayelekile uphakathi kwalokho okubizwa ngokuthi i-Hodgkin's lymphoma nalokho okubizwa ngokuthi i-non-Hodgkin's lymphoma. Lokhu kunqunywa ngamaprotheni markers akhona ebusweni beseli ye-lymphoma engajwayelekile, ngokusekelwe ekuhlolweni okubizwa nge-AC noma i-immunohistochemistry sihlukanisa phakathi kwe-Hodgkin's ne-non-Hodgkin's lymphoma. Lokhu kubalulekile futhi ngenxa yemiphumela yokwelashwa. Iningi lama-Hodgkin's lymphomas lingelashwa ngempumelelo nge-chemotherapy encane noma ngisho nge-immunotherapy. Nakuba uma sikhuluma nge-non-Hodgkin's lymphomas, umgogodla wokwelashwa kwe-non-Hodgkin's lymphoma ukwelapha okuhlosiwe kanye nohlobo oluthile lwe-chemotherapy. Ngiyabonga.